Jesu Kristu inkosi. Sinibingelele nonke obaba, omama bethu, sonke abafowethu obhuti, abantwana osisi, uSifiso loNtombela. Ngizosukuma nokubonga okukhulu esikufundayo esikutholile ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova, intobeko nokufana kwabantu nokulingana ngisho impela phezulu kosiphethe. Ngingaba nenhlanhla yokuthi ngize ngiphathe ekufikeni kwakhe ubaba ehamba, usuke uyiphathele ubaba wakho nje nawe ufana nawe ekhaya nomama awafiki kube sekukhona uNkulunkulu manje akusazi kufanele wenzeni kwenziweni. Cha, sithi sizobonga nabo baba basihole eduze obaba uJali noHlelembe nabanye ukuthi cha nabo basancela embeleni owodwa ukuthi cha bathi ngesilungu kuba humble nje kufanwe kulinganwe siphile ngendlela eyodwa nefanayo. Siyabonga lokho ukuthi kuyikho ukufundiseka nokuthi sibe munye ngaso sonke isikhathi ngazo zonke indlela silokhu sibambisene nje njalo ngazo zonke izikhathi noma kukhona ubunzima esiye siqondane nabo size singabe sazi. Mina abazalwane nami khona nginguzamazamayo kunezimoto ke phakathi bazalwane ke zaphuka obaba ngamtshela ayikhona ngisazi ngapha nangapha kodwa hayi zaphuka zaphinda futhi uNkulunkulu wanginika imali ukuthi iphinde futhi zilunge. Kwathi kuzoshaya nje inkonzo lebesinayo sabe sesidlulile leso sivunguvungu. Ubaba Jali wakhuluma igama wathi mahlobo mfowethu kuzodlula ngoba nobaba wayeshilo ukuthi emveni kwalokhu ukungena kwethu kulezi insuku kukhona okwenziwa. Nakuba ke mina ngangangenanga ngoba indlela engisebenza ngayo kwangenela umama ngoba phela ithina singaze siwele emgwaqweni kangenele ngomthandazo. Kodwa khona washo babujani ukuthi khona ke ukuthi makuphela kubekhona odlula kikho ukukhombisa mhlawumbe nawe kukhona izinto eniphazamisayo. Ithi ngizodlulisa ukubonga ukuthi kwaphinda kwadlula futhi waqhubeka kwahlangana safika enkonzweni yadlula. Siyabonga nje amandla kaNkulunkulu ukuthi yena uyawa nathi evuka nathi. Siyabonga uJesu Kristu wethu inkosi. Jesu Kristu inkosi.